yazi ayihle le BM sana sami. Hey ya driver lo bhuti. Hey. Hey we babe. Wena uhamba unqoma imoto zabantu la. Hawu ngiyayincoma nje baby ibonisa njani? Cela wehlike ungena kuyona ngithi yona yinhle. Hayi bosithanda sami hayi kanjalo phela. Uqonda ukuthini wena muzi uhamba unqoma imoto zabantu? What about le? Hawu ngiyayincoma nje baby ibonisa njani? Okay, ukube ufuna yona ehlika ke. Hamba ogibela yona. Hayi no. Hamba kuyona. Hamba kwi BM. Ngiyaxolisa. Uxolisa ini? Ngiyaxolisa ukunqoma imoto le. Anginandaba nomuntu odabe bengibona umbala wayo nje. Hamba kuyogibela kuyona ngoba inombala omuhle. Shudlo yini umbala omumbi? Ngiyaxolisa. Hayi uxolisana. Ngiyaxolisa. Uhamba unqoma imoto. Hamba kuyona Thandeka ngithi yona ingcono. Ngiyaxolisa nje. Hamba kwi BM. Hamba ehlika. Ngiyacela hlisa umoya. Hawu, hamba unqoma imoto. Yabona. Wow. Babe, uyayibona uyivele ntombazana? Yini njalo? Wow, what a quality. Yazi uyibona indlela ephephulwa ngayo umoya. Ya, uma uyiva nje nake naye ke uyive ngempela. Yo, manje usho ukuthini ngalento ongitshela yona manje? Yini le? Hawu ngiyancoma nje uyive ntombazana. Musi le quality yakhe injani kanti le?